uJesu Kristu inkosi baba. Namhlanje baba ngivuke nephupho. Ngisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa enkonzweni. Sikhonza singabazalwane sibaningi. Ngibone omunye umdumiso bedumisa. Lo mdumisi lona kunento ayikhulumile belindele ukuthi ibandla limphendule kuyona kodwa ibandla lavedane alangamphendula. Noma ngingasakhumbuli kahle hle. Kodwa engikukhumbulayo ukuthi lo mdumisi ubethi zikhona intombi ezinoJesu azize la. Ngesikhathi esho njalo abazalwane bonke bavedane bathula bambuka. Kwangekho phendulayo. Lo mdumisi lona ngambona ephoxeka waze wayihlekisa ngenxa yokuthi usephoxekile. Ngase ngibona futhi umzalwane obefakazi obethola ubufakazi. Ubufakazi bebuhamba ngolayini. Lo mzalwane uthene saqala ethola ubufakazi wakhuluma isikhathi eside sandlalela engakayi ebufakazini. Kuze kwabo ukuthi lo mzalwane lona uyatshelwa okungukuthi uyathemeleza. Ngimuzwe esehleli phansi lo mzalwane esekhuluma yedwa ethi ukhumbula esontweni lakhe ngenxa yokuthi ubesephoxekile ngobufakazi bakhe abebuthula okube isikhathi eside nakhona futhi esandlalela engakabuqali ubufakazi bakhe. Ngiphindile ngabona khona enkonzweni kukhona owesilisa obephethe i-exercise nepeni. Khona omunye umzalwane obephakamise isandla siphinde sehlisa engasiphakamisi kahle. Lo bephethe ipeni ne-exercise ubebhala amagama. Waseyamtshena lona ukuthi ngizosuka ngibhala usisi wakho njalo ngoba ubengafuni ukuvela kahle obala ukuthi uphakamisile isandla sakhe kodwa igama lakhe ligcine selibhaliwe. Ngiphinde ngezwa futhi ingane encane yasentabeni ibikhuluma khona ebandleni engasazisisi kahle noma ibisho kulo wesifazane obekade ethula ubufakazi yini ethena ebimfanisa nezifebe zaseGoli ngenxa yokuhloba abenakho. Wathi lo mzalwane osamncane wengane wathi zifebe zaseGoli. Jesu Kristu inkosi, ngiyaxolisa uNkulunkulu Baba uma ngihlulekile ukuyibeka ngendlela uNkulunkulu Baba ebethanda ukuba ngiyibeke ngayo. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya kaNsibande, ngibingelele nabazalwane bonke ekhaya leZwi. Ngicela ke ukuletha lobufakazi bokubonga uNkulunkulu, bokubonga amandla kaNkulunkulu nomusa kawenzile nje empilweni yami kakhulukazi kunyaka uqalile nje. Ngizozama kona ukukhuluma ngisheshe kodwa angisuyo impela umuntu okhuluma sheshe, ngikhuluma ngiyanensa impela ekukhulumeni kwami kodwa ngizozama nje. Okushuthi emsebenzini baba sithe sesibuyile nje sonke sijabulela ukuthi hayi cha sibuye kahle. Kwathi kungazelele muntu nje kwavela kwamenyezela ukuthi kuyadilizwa. Into le yenza-ke emavikini amabili adlule. Uma kumenyezelwa ukuthi kuyadilizwa kusho ukuthi kufakwa uhlelo lwe-restructuring. Kwabakhona abathintekayo, kwabakhona abangathinteki. Ethimini engikuyo abasebenzi abawu-7 kodwa nje sibe babili abangathinteki. Bonke laba abawu-5 bayathinteka kulolu hlelo. Kumele baphinde ba-apply for ama-positions wabo, baphinde bahambe inhlolo khona futhi edepartmentini engikuyo. Inama-team nje ahlukahlukene. Kusho ukuthi inabantu close to 75, 18 nje wonke kwi-department uthintekile kulolu hlelo. Abanye i-straight retrenchment, abanye kumele ba-apply for ama-positions. Kwamanye ama-department khona nje i-department ngitheka finance bonke bathintekile. 150 people abathintekile kumele ba-apply abanye ama-straight retrenchment.
Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngoba umkhuleko wami usuku nosuku uma ngisuka endlini ukuthi uNkulunkulu ngimbonge ukuthi ungigcinele lo msebenzi nokuthi ngimcele njalo ukuthi angiqhubeke angigcinele wona. Noma sengifika emsebenzini ngisho umkhuleko ofanayo ukuthi Nkosi sengingenile emasangweni. Ngiyakhuleka ukuthi ungigcinele lo msebenzi. Ngiyabonga futhi ukuthi usangigcinele wona. Uma sengiphuma futhi ntambama ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngisebenze kahle, sasebenzisana kahle nabasebenzi. Ngiyabonga nje uNkulunkulu amandla akhe awewenzile ngoba bekuwumkhuleko wami futhi ngisemkhosini ukuthi Nkosi ngiyakhuleka ungigcinele lo msebenzi. UJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngento angenzele yona namhlanje. La ngisebenza khona esinye isikhathi masithola istock kuma-supply wethu, into mabasendela izinto ezi-extra ngephutha siyathula singasho, sike silinde ukuthi mabafona, if abafoni le nto leyo siyifake kwistock sethu. So nje vele kusukela ngasebenza like mangireport ukuthi okay kunento extra bathi ayithula until bafona. So nami sengijwayele vele seminyaka vele senza kanjalo, kodwa namhlanje iphindile futhi into enjalo yayenzeka. And le nto le mayenzeka, okay ngibatshela ukuthi kunento extra futhi kuze kusho mina ngithi hayi vele abantu balapho bayadelela. Isikhathini esiningi abayenza umsebenzi ngendlela e-right, bayabambezela. Vele le bheg angeke ngize ngibatshele ngizothula, kusho mina ngithi ngizothula, then after a week ngiyifake kwistock sethu. So mangicala nje ngiphuma ofisini lebhosi yami kube nento ethi phela le nto yenza isono. What if lo muntu lo oyenza lo msebenzi lo uzophelelwa umsebenzi wokuthi istock siyashoda? Yazi ngambona uNkulunkulu ukuthi yazi siyawona sometimes singaqondile nje sizitshela ukuthi it's normal, but nje uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi angibonise iphutha lami and ngize ngikhona ukuthi ngibhale lesono phansi, ngoba le time ngivume isono wokuqala vele ngangiyikhohlwe futhi nje ngangingazi nokuthi isono ngingayibeka kanjalo. Bengizitshela nje, but ngiyambonga uNkulunkulu engimcelile ukuthi akahlanze inhliziyo yami. Mangabe kukhona okubi phakathi kwami engikwenzayo engingakuboni, angambulele. Kodwa namhlanje uNkulunkulu ungambulile and ngasibhala leso sono, and ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu umcela vele ukuthi akuhlanze, because kunezinye izinto esizenzayo mara singaboni nje, usathana asivale. Kodwa uNkulunkulu ngiyambonga and ngishethi ibheki ngizoyibuyisela emuva, ngisithulele nto futhi ngiyazi ukuthi ayikho uzongibuza ngayo, ngoba yimi owenza lezi zinto lezi stock, and futhi makunento extra yimi oreportayo. Sekusukela namhlanje mangithola into extra angirepoti kumuntu, ngoba vele umthetho walami abarepoteli batshela bazokutshela ukuthi hayi mabangakafoni ungayibuyiseli. So nje kusukela kudala vele, but uNkulunkulu ngiyambonga ngoba lezi zinto vele isono ngesami, ngoba la mina yimi engigijima ngiyotshela laba bathi ngenza so bese ngenza. So yimi vele umuntu ofike okumele ukuthi athwale icala, because yimi futhi ongakhona ukuthi ingenzeki le nto ngingatshela umuntu, ngivele ngifonela ama-supply. So nje ngiyambonga uNkulunkulu ngokungambulela le nto, and ngiyabonga umthandazo ukuthi ngicela uNkulunkulu angibonise engikwenza ukurong. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi yethu, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu seNazaretha ephilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi yethu. Baba, nami sacela ukuthi ngidlulise ubufakazi. Kwathi sisemkhosini kwa-21 days ngakhulekela nje ezinye iy'ngane ukuthi sacela ukuthi uNkulunkulu eyisize ukuba iyeke ukubhema ngoba isasencane kakhulu. Nangempela uNkulunkulu wayiza imithandazo yami, wathi nge-5 mama ngayeka ukubhema. Lapho khona kwafike kwanje chitha inhliziyo, ngayeka ukubhema. Ubugwayi angisawuhambi, iy'ntombazane leyo ngane isasencanyana nje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kuningi nje uNkulunkulu akangenzele kona. Bese ngizwa okobunye futhi, bese khona omunye umzalwane owathina-ke wathiwa masithatha igrosa, sothi uJesu Kristu inkosi phuka leyo grosa. Nami-ke ngisuka imali ngikhulekile, abaseRoma 10:9 ngichaze uNkulunkulu ngisho ukuthi inkosi imali nansi, kodwa into engiyibonayo igrosa yami, inkinga yami inkulu igrosa, and lezi zonke lezi zinto ngiyazidinga, nane-stationery phakathi ngiyakudinga. Kodwa futhi baba ngicela ukuthi ungisize ukuthi kubuye nanoshintshi.
nangempela ngaphuma ngahamba ngayithatha igrosa khona kuleso sitoro leso, ngakhohlwa ukusho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Sema sengizokhokha ngaphinda futhi kwaba khona into engikhumbuza yathi buthe uzokhuleka, yathi ngoba usakhulule kangaka buthe uzothi uJesu Kristu inkosi ngenkathi uthatha lezi mpahla. Ngoba uzange usakusho-ke lokho, sithandaza ishono njengamanje ukuthi uJesu Kristu inkosi. Nangempela ngasho, ngafike ngakhokha, ngangiqhaqhazela ngishawa uvalo. Nangempela ngafike ethilini ngaphinde futhi ngathi uJesu Kristu inkosi yethu. Yazi baba, imali engangiyiphethe yayincane kakhulu, igrosa yami yanela yonke njengoba injalo, ngoba ngangithe ngicela kube nanoshintshi ukuze ngizokwazi ukudlulela ngithenge ezinye izinto ngoba zazingekho kuleyo shop layo. Nangempela ngicela ukukutshela ukuthi osemva kwami, umama wayesemva kwami, wavela wafola, wabheka ukuthi kahle kahle le ntombazane ngoba ikhiphethe imali encane kodwa igrosa yayiningi, kwenzakala ini? Ngayishiya imangele, bonke ababesemva kwami ngabashiya bemangele. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa baba, kuningi kakhulu uNkulunkulu akangenzele kona, isikhathi sincane ngithi uJesu Kristu inkosi yethu. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu baba ukungibuyisela egrupini, ungibuyisela ekhaya leZwi. Sekuyisikhathi eside benginenkinga yefoni. Ngiyambonga-ke umama uShabalala oyena uNkulunkulu amthintile wangithengela ifoni. Senginefoni baba ngenxa kamama uShabalala. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, kuningi kakhulu uNkulunkulu engimbone engenzela khona. Noma-ke ngibuthaka impela nje baba, nginanamaphupho, ngibe nephupho eliyilona elithanda ukungihlukumeza. Iphupho lakhona ngiphupha ngikhala ngithi iy'nsuku zami sey'phelile, ngithi akukhuleke, ngathi ngikhuluma nabazalwane laba esikhonza nabo, ngithi asingeneni ifastini. Kade nginitshela ukuthi asingeneni ifastini, mina isikhathi angisenaso, asikhulekeni. Manje mabe ngisasho njalo, nampa abazalwane behamba nje bangiflathela, banganginaka, bahamba nje abazalwane. Ngangasazi-ke ukuthi ngoba ngibambekile, angikho mnandi baba, ngibambekile kakhulu. Kunento engidla phansi kwebele, kodwa-ke umkhuleko lo owawusenda ngoMeyi ngisebenzisa wona, hhayi uyangisebenzela kakhulu baba. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu, angazi nokuthi ngingaqalaphi ukubonga uNkulunkulu ngawe asivezele wena. Kuningi, ngibona izinto ey'ningi baba. Yabona uma kungathiwa ngihlale phansi nawe ngashona ilanga. Kuningi baba, kuningi engibona ngiphunyuka kukho. Ngiyabonga kakhulu, ngizwa ngibusisekile ukuthi sengibuyele ekhaya, nami sengizothola iy'nkonzo zami kahle. Kodwa-ke cha, bengingalahlekile kangako, bengiy'thola lapha ku-YouTube. Ngiyabonga kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba, bulisa abazalwane bonke, bulise wonke umndeni wakababa uNzibande egameni likaJesu Kristu oyinkosi. Ngithi angifakazi baba, ngasali necala phambi kwaNkulunkulu. Njengoba sasingene emkhulekweni ka-21 days, and then ngathi mangiqeda 21 days bengihlushwa yilokhuze isimo sami sibuhlungu baba. Ngithi mangihamba bengihamba kabuhlungu, sengihamba ngathi ngiyabhabha ngendlela isinqebe sibuhlungu ngayo. Ngiyakhumbula nje abantwana bami bengibuza ukuthi why baba uhamba kanje, abatshela ukuthi hhayi ngiphethwe yisinqe. And then ukuthi mangikhuleke ngingasho because umuntu efanele nje mina ngikhuleke uNkulunkulu until ngize ngibe right, ngingakhulumi ngingasho ukuthi-ke ngiyagula. Kusho ukuthi sithe baba siqeda i-fasting yalokhuzi isinqa lesaphela ubabuhlungu, ngi-right manje ngihamba kahle. And then benginanenkinga futhi yobhonzo futhi ububuhlungu baba. Ngithi angifakaze ngaze ngisale necala phambi kwaNkulunkulu, bengihlushwa nawubhonzo ubuhlungu kakhulu. Emva kwesiqeda i-fasting baba, hhayi right, ngiyaphila kakhulu. Ngiyambonga uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Ngiyabingelela
baba umpostili nomama umpostili nasekhaya leZwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa isebenzi zonke zikaNkulunkulu osebenza nazo ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngiphakamisa ukubonga nje umama Sebande esikhonza naye lapha emthunzini kababa Sitekeni owangifaka kule group. Angingazi ukuthi kanti ungithanda ngalolu hlobo. Hawu ngiyambonga uNkulunkulu namandla. Angathi bonke bangasebenza bahambe bebanikeza abantu ukuthi ngena kule group, ngena kule group, ngena kule group. Hawu ngiyabonga ngendlela eyisimangaliso. Ngithe uma sengibhalile izono zami zonke phansi noba sengikhulekele. Awu ngezwa kusuka umthwalo. Ngezwa kuhlehla yonke into ewukona emphefumulweni wami. Hawu ngiyambonga uNkulunkulu. Ubaba akuphakamise njalo, uNkulunkulu akuphakamise njalo baba. Hawu ngiyabonga nangokuvuma kwakho inyama yakho ukuthi uNkulunkulu akusebenzise. Sisuke singazi ngempela ukuthi uma ngabe emile umfundisi phambili kusuke kungesiyena omile. Kusuke kuNkulunkulu omsebenzisayo. Kusuke kuNkulunkulu osuke ekhuluma phambi kwethu. Yonke leyo nto iyambuleleka kimi ukuthi thina sesibone nje umfundisi emile phambi kwethu ekhuluma singaboni thina ukuthi uNkulunkulu lo khulumayo ngelesikhathi samanje. Ngiyambonga uNkulunkulu baba. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Inkosi ngikhombise uhlobo labazalwane belikhuleka. Lukhuleka nganhliziyonye endlini inye bekhuleka. Kukhona abesilisa kukhona abesifazane. Bekhuleka labazalwane bekhulela izwi likumahubo 147 verse 10 ukuthi uNkulunkulu abapha amandla beliphile belenze lelizwi. Kuthe besaguqile kanjalo sengibona kukhona omile nempahla ongukuthi sekuphendula imikhuleko yabo uNkulunkulu yezwe noma bengakabi nakho manje kodwa ngenxa yokuthi balangazelela ukuliphila izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu usezwile, uNkulunkulu usephendulile. Bese kuba khona abazalwane uNkulunkulu akababusisile bengakhona ukuthi bethenge lezi impahla uNkulunkulu akafuna sigqoke zona. Bese labo bazalwane beyinqumele bona ukuthi bazoyicaza impahla. Kunohlobo lwempahla abasaqhubeka nazo eveza imilenze yomuntu. Bese kuba khona lezi abacabanga ukuthi uma beyinkonzweni bazogqoka zona ongcono ukuze bebukeke phambi kwabantu beyabantu abaphila izwi. Izwi lenkosi kumahubo 53 verse 1 libecaca ukuthi isula sithe enhlizweni yaso akakho uNkulunkulu. Kusho ukuthi uma wena uyibekela kanjalo ukuthi khona ozoyigqoka enkonzweni kube khona ozovele uyigqoka ekhaya ejabulisa inyama yakho kodwa uNkulunkulu emelene nazo. Bazalwane, uNkulunkulu uNkulunkulu ezindaweni zonke futhi ubona yonke indawo. Abukho ubusuku kuyena, abukho ubumnyama ukuthi usithekile. Ngiyacela bazalwane izwi likaNkulunkulu siliphile futhi singenzeli abantu. Ungathi ngizogqoka kahle ngendlela ehloniphekile uma ngiye enkonzweni. Uma ngisekhaya bese ngigqoka lezi ngubo engamthokozisa uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba Nsibande namake. Ngibingelela ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi nami ngingenile emkhosini ka-21 days. Noko okwamanje ngicinzeteleka ukuthi ngifakaze ngekungena kwami ekhaya leZwi. Angifakwanga umuntu. Ngeva inshumayelo yababa Nsibande lapho bekayoshumayela khona kuWhatsApp. Livi lakhe lehluka emoyeni wami. Ngeva ngifisa kumuva njalo. Ngemusa kaNkulunkulu lo wathi konke nalo bekasangibitela ekhaya leZwi.
wenda kuthi ngalelinye lilanga lomunye egruphini afake inshumayelo yababe. Ngajabula kakhulu, ngase ngibuda lo mzalwane lofake le nshumayelo inombolo yababe, wanginika. Ngangena-ke ekhaya leZwi mhla ka-12 October 2022. NgaDisemba kulowo mnyaka sengicale kubhala tono dami, ngeva injabulo lenkulu lengachazeki, ngeva nemtimba sewulula, ngeva sengiphilile nasekuguleni lokwangingena nga-1966 ngisemncane. Lobe kwenta umtimba wami ukhonkeke, ngingakhoni kusebenta njengalabanye bantfu nekuhamba njengalabanye. Ngibonga uNkulunkulu lowangicabanga nami. Nathi kuBaba Nsibande akavule WhatsApp. Ngibonge noBaba Nsibande owavuma ukugitshelwa. Ngicela njalo uJesu kuba asiphe emandla thine sonke ekhaya leZwi ekubambisana naye Baba Mpostoli kuto tonke timfundziso netinshumayelo. Impela uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama nasentabeni yendlu kaJehova nasekhaya leZwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu osigcinile kulo nyaka ngingenile emkhosini ka-21. Noma izimo besingavumi, impi beyilwa, usathane belwa kakhulu, kodwa ngimbongile uNkulunkulu ungithwalile kuwo konke, wahamba nami. Siyambonga kakhulu ubaba nezifundiso zakhe asipha zona kuma-prayer item ami. uNkulunkulu uye waphendula amanye. Ngangicelile kubaba umntwana wayegula, umzukulu wami ezobhala u-matric. Kwakunzima impela, kuyisonto besezobhala wangena esibhedlela. Ngacela umkhuleko kubaba ukuthi angithwalise lo mthwalo. Umntwana uphumelele, uphasile. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu. Uyaqhubeka uyafunda nezifundo zakhe. uNkulunkulu uhambelile kakhulu phakathi kwaleli khaya. Ngiyamcela njalo uNkulunkulu ukuthi abe nathi njalo. Kuningi uNkulunkulu asenzela kona, nezifundiso baba asifundisa sona. Ngiyambona uNkulunkulu ekwenza konke, ukuthi kukhona ukuthi usacabanga ukuthi usazokhuleka, uNkulunkulu bese vele ekuphendula. Konke lokhu kuyenzeka. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi baba uyasifundisa ngezifundiso zakhe, uyasiqinisa kuko konke. Sibonga amandla kaNkulunkulu ukuthi uyasithwala njalo. uJesu Kristu inkosi.